Uthandana nomuntu onobizo, ungamgangeli ngoba uzomngcolisa. And labantu abakuyena bazonyanya. Is either idlozi noma isithunywa siyanyanya kakhulu. Laba bantu ba-clean kakhulu, bayanyanya. So ngalesikhathi umgangelo uthi akaboni, uzobona futhi uzokubamba. Noma ngathiwa wenzani, uzokubamba. Sanibonani nonke babukele emakhaya. Welcome to my YouTube channel. Igama lami uNomthandazo WakaNgcobo, uMapholoba, iqadi elihle, uMashiya Mahlangathi azoshumayela, uNyuswa. Babukeli, welcome to my YouTube channel. Babukeli, le video ngathi ingasabalala abantu bayibone. Babukeli, imayilana nomuntu othandana nomuntu ospiritual, like engathini onobizo. Babukeli, ngifisa othandana nomuntu onobizo angathi angaba nokubekezela, cause abantu abanobizo badume kabi engathi abanako ukuthula kuma relationship, noma abanako ukuthula endaweni abahlala kuzona, noma abanako ukuthula kubantu abasondelene nabo, noma ngabe kuthiwa isemndenini. Babukeli, abazenzi. Babukeli, ngizonitshela ukuthi abazenzi nabo abathandi. Umuntu onobizo uhlezi isifune eyi-one, hayi ngoba engathandi abantu, cha, ukuze azokhona ukuzimamela, ukuze azokhona ukureceive ama-message. Futhi abantu abanobizo bathatheka kancane, babukeleka phansi. Into engayisho ukuthi ayikho into ongayifihlela umuntu onobizo, noma ngabe uyile kothwasa noma ngabe akathwasanga, ubizo lakhe lisakuyena. Ayikho into ongayifihlela umuntu onobizo, noma ngathiwa ufihle kangakanani. Into mekumele ayazi uyayithola, uyayazi. Enye into engizonicebisa ngayo ukuthi ungamlimaza umuntu onobizo, uyakwazi ukudlulisa, kodwa unalento ekuthiwa ama-minutes. Lento ekuthiwa ama-minutes, lento le yokuthi usajabulile u-right, ivele ifike lento le ayicabange, lento le emphathe kabi, imkwatise manje engathi yinto eyenziwe manje, kanti into ekade yadlula. It's because laba abantu abanayo basadiniwe, labantu abahleli kuyena basadiniwe, abakoxoli. Yingakho kumese bephenduka bona kube ngathi ba-toxic, kube ngathi abanakuthula, kanti cha, labantu abahleli kuyena basadiniwe, abakoxoli. Yingakho naye kancane kancane usediniwe. Babukeli, mekuthi ukhona othandana nomuntu onobizo, noma ohlala ekhaya nomuntu onobizo, engathi izinto abazenzayo bangaziqaphela eduze kwabo, or abazenza emva kwabo bengazi, ngoba bayakwazi ukuyithola. Noma ngathiwa umngani uyamprethendela, uzoyazi ukuthi uyamprethendela, kodwa uzoyenza engathi akaboni, ebebona. Kakhulukazi ngizogxila la ekutheni khona uma uthandana nomuntu onobizo, ungamgangeli ngoba uzomngcolisa. And labantu abakuyena bazonyanya. Is either idlozi noma isithunywa siyanyanya kakhulu. Laba bantu ba-clean kakhulu, bayanyanya. So ngalesikhathi umgangelo uthi akaboni, uzobona futhi uzokubamba. Noma ngathiwa wenzani, uzokubamba. And mese ezubuhlungu, uzobezama ukukuzwisa ubuhlungu nawe.
mese phenduka njengomuntu onganako ukuthula. Kanti cha, into idalwe wena. Babukela, angazi noma niyangizwa or ngiyazwakala. But babukela, uma uyazi ukuthi ngeke ukwazi ukumelana nomuntu onobizo, ngcono uhlehle. Uma uyazi ukuthi awukhona ukuthi uhlale ngentombi, uma umuntu wesifazane, baleka eduze komuntu okutshelile ukuthi yena unobizo lakhe. Uma umuntu wesilisa uyazi ukuthi awukwazi ukuvala uzipho, balekelana nomuntu othi unobizo, ngoba angikho into ongamfihlela yona. It's either uyibona elele ebusuku noma athi ehleli. Akubambuze nje ukuthi lento lokuzibuza yona emqondweni uyafuna ukuyibona. Uma wavuma wathi uyafuna ukuyibona, definitely bazokubonisa, bazowenza ngayo yonke indlela ukuthi lento le uyayithola. Babukeli, ningakhohlwa ukulike, ni-comment, ni-subscribe, ni-share amavidiyo wami. Ngiyabonga.